Ngiyabingelela futhi babukeli bomkhanya kude TV. Usithembiso ucelele ngisafuna futhi bafethu subscribe njalo. Like bafethu like lapha. Yabo ningagcini nje ngokubuka nje nishiye kanjalo. Bukani bafethu ni like ni comment subscribe bafethu. Khanya kude TV. Usithembiso ucelele lo. Ngisakule yendaba yenkabi. Khona enye futhi inkabi engihlalile nayo yona ke ubunkabi bayo ithi yona ibishaya amakhanda akhokhayo. Ngiyambuza ngimuntu ushaya amakhanda akhokhayo kanti khona ngakhokhi futhi kwenziwa njani ukukhokha kanjani? Uthi no useyangichazela ukuthi hayi na kunabantu phela abangabizi, kunabantu ababizayo. Ngithi mina kunabantu abangabizi nabantu kanjani? Hayi angichazele ukuthi no kuya ngestatus somuntu nangokuthi mhlambe lo muntu loyo unamandla kangakanani. Bengithi unamandla kangakanani mhlamba ke ngichaze nje. Uyawuthola ukuthi kunabantu like let's say usomabhizinisi. Lo somabhizinisi lo kade wayezanywa. Uyabo uyaziwa futhi ukuthi naye hayi unenkabi zakhe naye eyilahlayo ngempela phansi ngenhlamvu. So uthi umuntu njengalo usuke ebisa. Uyabo mhlambe amakhansela kanjalo. Yabo nje abantu abanezitatus kanjalo. Uthi lawo makhanda uthi yena besebenza ngalawo makhanda kanjalo. Beshaya amakhanda futhi bebulala abantu yena abakhokhayo. Ngamanye amazwi abantu abebasebenzela ubesebenzela abantu ngoba uthi noma ngeke ngiveze exactly ukuthi ubesebenza kubani but ube yibodyguard lo thile odumile. Jobe yibodyguard nje uthi bengasikho nje uthi uyibodyguard kuphela but ubeshaya namakhanda. Uyabona aziwa engathengwa yilona kuphela but nabanye abantu abakuleso status. Uyabona bayawazi ukumthenga ahambe yobulala abantu abathile. So uma ubuka yena nje ubungayibonela ibodyguard wathi ukuthi nje uyahola imali yakhe kahle kahle ngaleyo ndlela ayihola ngayo kanti akusiko lokho kuphela. Uyinkabi at the same time. Uyangitshela lapha another incident uthi la kwakufuneka beyobulala khona enye icolleague yalo muntu ayibodyguard yakhe. Uthi ke angeka azi naye ukuthi yini le ayibaxabanisa kangaka but okwakhe yena wayengafuni bakwazi lokho. Okwakhe yena ukuthi bahambe bawushaya lo muntu. Yabo uthi ke bahamba babe yi4 beyoshaya lo muntu loyo. Uthi abavele nje behambe bewushaya umuntu. Uthi baqala ba-investigate kahle ngalowo muntu. Ubuya ngasikhathi sini, isikhathi esiningi usuke kuphi. Uma ehambile uhambe kuphi. Ngoba uthi they spent mhlawumbe inyanga yonke almost inyanga to 2 months bembuka nje. Ukuthi okay ujwayele ukuphuma aye la behambe nabantu ohambile nezingane zakhe bayambuka nje akazi yena. Lo mfethu uthi ke kwakufanele beyoshaya lo muntu. Abamsha uthi ke babehambe bewu4. Mind you ukuthi lo muntu loyo naye unamabodyguard akhe. Into yangihlaba umxwele noma ngingathi uthi yangihlaba umxwele eyangithusayo ukuthi uveza ukuthi ngoba ngithi mina uma nisobe phela seniyoshaya umuntu anihambi phela manje nalo muntu enimgadini. So nenza kanjani niyomshaya ngebhamu zomsebenzi? Uthi bomshaya ngebhamu engasizi zomsebenzi. Sengibuza umbuzo othi ke mina uma ningayi komshaya ngebhamu zomsebenzi nihamba ngemoto. What about ukuthi
phela ngenzeka nithi nisendleleni nivele nivinjwa amaphoyisa leyo nto nimisa kanjani uthi hayi uma besuka beyokwenza into enjalo basuke be connected namanye amaphoyisa kuleyo nto so indlela yabo benza sure ukuthi ngokuxhumana nalawo maphoyisa ukuthi no thina njengamanje sendaweni ethile so besihamba endaweni ethile sicela singabi nenkinga so uthi indlela bebesebenza ngayo nawo vele ayawazi umsebenzi wabo engasho ngathi yabona lento goes a long way ngoba kuba nama connections ngendlela achaza ngayo ukuthi kunamaphoyisa abe besebenzisana nabo so kushuthi lo muntu lo abayi bodyguard lakhe mekuthiwa bona bawushaya ikhanda for yena usukwazi ukuthi kunemali afuneka ikhiphe for amaphoyisa njoba besho ukuthi abashaya amakhanda amancane bona bekhuluma ngamakhanda amakhulu ngoba yena uthi uma uthi bayawushaya umuntu kanjalo uyabo mhlambe njoba bewu4 uthi lapho bezohlukaniselana 50,000 ngithi mina ngomuntu nje 200,000 yabo wathi ya lo ngisho thina beshaya amakhanda haya amakhandana nje so usethi ke bahambe ke amaphoyisa vele njengoba besendleleni amaphoyisa asuke no information now bayahamba ke uthi bahambe endleleni hayi la vele bancindile bakhwifa benza yonke into yabona lemithi yabo abayisebenzayo umezwa ukwenza leyo nto leyo uthi uma sebefika lo muntu angithi khumbula ukuthi kade bemlandela ukuthi uhlala la ngasikhathi esithile wenza u1 no2 no3 no4 kanjani yonke sebeyazi manje ngayo uthi okay lo somthola kanje uthi ngalelo langa lelo yabona wayezoba nemeeting kwelinye lamahotela so njengoba behamba nje manje bayazi ukuthi imeeting yakhe izobe ngesikhathi esithile so bazomlinda ngala ezobe sebuya ngakwemgwaqeni othile azohamba kuona ama esebuya lapho ayi uthi bathi hayi sashaya isikhathi awu sase sifika isikhathi ngamanye amazwi ngakulo mbhemo ozobhekwa la selife lihle kakhulu la selimlahle lakhe awukuthi waqhamuka athi meqhamuka uqala kwaqhamuka imoto zama bodyguard ngaphambili enye into engithusayo uthi kulama bodyguard lawo awu2 akade amsebenzela yena lo muntu abayomshaya ayene information ayazi ukuthi bayeza la uyabona manje ukuthi ungasho ukuthi ugadiwe wena uyabona kanti udlala ngesikhathi bayazeni uthi lo babazi ukuthi abakwazi ukumelana nabo endleleni yabo ngoba kwabona nabo basebenza the same work bayazana vele yabo uthi mabe qhamuka uthi into oqala nje ubenza bavele ngokuthi babephethe ibhama ezinkulu babe bevulela ngenhlavu so angithi uthi ngaphambili kwakhamba imoto enama bodyguard enalo muntu iphansi nendawo bese kuba yenye ngemuva uthi bayishaya automatically lengaphambili vele izosuka yasuka ngithi bayazi vele nabo buthi kanamali basuke emgwaqeni bathi uma besuka emgwaqeni bethi yabo base bayishaya le uthi nje bavulela ngenhlamvu kulena lo muntu okubuhlungu kakhulu lo muntu akuzange kufe yena yedwa la yabo ngoba njoba ayelo meeting engathi kuthiwa wayezodlula somewhere a pick up umfazi ehamba nengane you understand so kwagcina kufa nengane umfazi wasinda yabo manje into enhle uthi bamshayeke kanjalo hayi baphumelele bayithola imali bebeqhubeka ke benza le nto uthi hayi baqhubeka wenza nje kwayinto edlulayo le
uthi kodwa babe nakho phela ukuthi lento vele isazolandeleka as kuumuntu obe kanje lobuleyo, yabo. Uyazi ukuthi into eyenzeka uthi kwa-investigateka ama-bodyguard akho umufi, hayi ukuthi investigatwa amaphoyisa what abanye abantu abebe-connected naye lo muntu, yabo. Uthi awumadoda ningaba-bodyguard ngikusho ukuthi sengadutshulwa umfowethu kanje kungabe kusalimala ngisho yedwa kuningi kodwa egadweni nini, yabo. Uthi waze wafinyelela ekuthenini ngoba uthi laba ababuza baze bathathwa bayovalelwa endawana thizeni, yabo, bephenywa lento bethotharishwa, yabo, nabo bethotharishwa futhi abantu futhi nakhona abanzima, yabo, ababaziyo nababaziyo ukuthi ngakhiphi vele iqiniso bayafa nabo, yabo. Uthi lo mfethu bagcina balikhuluma labo iqiniso uthi hayi lo muntu ushawe ubani, yabo, ushawe ubani. Khumbula ukuthi lo mfethu indlela achaza ngayo ukuthi laba bebazi engathi kulaba abagada lo muntu ofile kunomuntu obe umngani wakhe yena lo, yena lo mfethu wengixoxela lento. So should na basebenza lo msebenzi wena begada lo egada lo ngala bathi benza lo msebenzi nakhona ukushaya amakhanda kanje, yabo. Uyabona ukuthi umngani loyo uthi lona wathelela ebusuku, yabo, wathi nje elalele kubo relaxela uthi kodwa wayezwa igazi engathi liyamshiya, uyabona. Kodwa manje ukuthi bese ebusuku, yabo, nanokuthi uthi yena mina ukuthi ubheba nale feeling enjalo bekuyaye kube khona lento yokuthi hayi mhlambe ngoba ngenxa yezinto abazenzayo, yabo lona. Kodwa uthi mengicabanga uyazi ukuthi ayikho into kodwa abake bayenza mhlawumbe kuzeyabalandisa ngamaphoyisa nani, yabo. Kodwa uthi nje igazi lakhe lalingekho right that day, uthi uthe njelele ebusuku uthi uyabona ama-light 80, uyabona, ucishile nje kumnyama, wabona ama-light 80, uyabona lo nto. Uthi ngesikhathi ethi uyavuka nje uzama ukuqalaza ukuthi kwenzakalani, uthi kwase kuqhathela isicapha. Mekuqhathela isicapha, hayi namba labantu bahamba nalo mngani lo munye okade egada lo ngale. Uthi babathatha kanjalo, uthi nhlanhla le uthi nje wayobulawa ngoba uthi wathathwa neqala kwasafanele ayokhipha laba abanye abenze naye lento. Uthi nhlanhla le endleleni kanti kuzoba khona i-roadblock endleleni. Khumbula phela bebengayile ukoshala amakhanda abo, uthola ukuthi ngoba phela abantu abebesuke benama-connection namaphoyisa ilabantu laba abasuke bebathumile, you understand. So manje la bebengazi uhamba kanjani, so uthi kwaba khona i-roadblock, uthi baboshwa kuleyo roadblock bonke ngoba la kwakade khona ibhamu nani, yabona. Bangisho kuleyo roadblock beboshelwa ibhamu engekho emthethweni eyitholakalela, yabo. Uthi ngesikhathi ke sebeyoshaya ithupha laphana ngaphakathi ngoba phela manje ufuna uginqa wenzeni yonke into, uthi la kwavela khona amanye amacala, yabo, ngoba bewuyekwenzeka ukuthi bayoshaya ikhanda mhlawumbe kugcine kufloat isibhamu ngendlela ethile kutholakala isibhamu, yabo. Lo nto uthi manje kugcine kungaziwakwanga ukuthi ubani. Uyazi ngicela isibhamu kulo mfethu loyo benginayo ijele kodwa ngikhuluma ngomuntu omdala mina, yabo. Uthi kodwa benganayo i-ID. Umbuzo wami kanti lo muntu owade egada laba bantu ubehola kanjani? Uthi bebemholela cash, uthi benganayo i-ID, ngayizwa lona. Kodwa zakwazi ukumesha ithupha ukuthi hayibo lezi ithupha lezi ithupha eziwu-unknown, yabo, ezike sayibona kanje, yezwa lona. Wagwetshwa u-life sentence yena, yabo. Laba angazi ukuthi they pull some strings kanjani, laba bakwazi ukuthi bagcine bephumile laba kade beyomlanda lo, yabo. So engathi baveza kodwa ukuthi lo, uyabo, bebemsola ekubulaleni umuntu kanje.
yes. So indaba yebhamu zabo nabakwazi ukubhela baphuma kanjalo, kodwa lo ngisimo swalezi ithuphe ezavelayo kanjalo. So into engifuna uyiveza la yini, I'm not saying bafethu angifuni ukuthi sithi mhlambe sipromota umkabi nani, but la ngifuna ubuke nje, uyabona kube kuthiwa lo mfowethu lo lento bebeyenza ngoba ukhona omunye wakayisho nje ukuthi yena lento umkabi beyenza yedwa, yabo, njengoba unalento ukuthi mabenza ngokuhlangana into, yabo, igcina vele ivela. Uyabona yini ukuthi ngabe lo muntu akazange agaxele ngalendlela ukube kuthiwa bengenayo iconnection nalowo mngani wakhe lo amshona. So kuyenzeka mfethu uthola ukuthi uzongena enkingeni, yabo, ngezinto ozenzayo, kanti ungeniswa yini, ungeniswa ukuthi indaba yakho yaziwa ubani, uthini mhlawumbe abantu ojethi imfihlo yenu leyo. Uzothi mase isibhamuka indaba bese uthothi sibhanyuzwa ibona labo bantu othi wena ubathembile. So uyabona ukuthi ukuthemba umuntu sometimes, yabona lonto le ugcine kufaka wena futhi enkingeni. So yilokho nje mfethu, not ukuthi nje sipromota umkabi nani, but I'm just ngikhuluma ngestory nami engizaziyo ebengixoxa nabantu mafethu abebezenze ejele. Umkhanya Kutenge TV lo nginalo, ngifuna subscribe, follow, like bafowethu, ni comment bafowethu, yabo, Umkhanya Kutenge.